uJehova ungumalusi omuhle. Ngasebetholile abazalwane. Jehova ungumalusi omuhle. Ngeke phela abazalwane bayafunda iBhayibheli futhi nowadays amaBhayibheli asesemafonini. Kodwa ke ngitshela isimanga ukuthi noma esemafonini avulwa on Sunday kuphela futhi nakhona liyaphazamiseka ukuthi efunda ukhama ku-notification ethi awukaqedi ukukhonza asevele kuphoqa ukuthi akayo reply kumele bayilungile akuthiwa ngomvangeli phela manje kuyafika ukuthi angibuye ngalunguzi. Yes bazalwane, incwadi yamahubo incwadi nje eBhayibhelini enama-chapters amaningi kunawo wonke ama-chapters ongawacabanga. Makhona onikezwe lelo thenda bazalwane lokuthi asifundele ngoba yonke indawo angifisa ukufunda kanje kodwa lo muntu onikezwe ithenda mase ngumala mase kuxawulwana Jobe angangixawula ukuthi akayitholanga ithenda. So ngicela ukuthi ayithole le thenda bazalwane. Ise-Pentecostal Holiness Church bazalwane, khona kwaDumuza. Ngiyakholwa bazalwane ngisisiwe, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Kade sayibamba bazalwane, kade sayibamba namanje sisayibambile. Ngiyahambela bazalwane, ngiyabona itimela ekhaya ithi sibonga ukuphila. Sibonga ukuphila bazalwane. Uma ngithi kade sayibamba sabambelele ebhayibhelini kuze kube manje akusiwona amandla ethu. Baningi esiqale nabo lolu hambo kodwa abanye abaliqedanga. So baningi esiqale nabo lo nyaka kodwa futhi nabo abawuqedanga lo nyaka. Baningi esiqale nabo uDisemba kodwa futhi abafikanga namhlanje. Njengoba sila njengoba sihlangene thina la kukhona abalilayo. So njengoba ithi sibonga ukuphila, mina ngizoqhamuka ngalaleli verse elithi uJehova ungumalusi okuhle. Makhona ngasifundela. Yes. Amahubo Psalms 23. Safunda bazalwane amahubo isahluko 23 from this one. Ihubo lika Davide. uJehova ungumalusi wami. Ngicela senze kanje ngoba ngilolu hlobo lomuntu ohluphekayo kakhulu. Ngicela ukuvela ngoholo umoya ngicela umuntu ozosithandazela. Ngicela ukuvela ngoholo umoya. Ngicela usibusisele moya. Ngicela sisibusisele. Ngicela ukuvela ngoholo umoya. Baba egameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ongcwele, izwi lakho liyaphila. Dwala lokuphila kwethu linguqo. Haleluya. UNkulunkulu wayekhona nanamhlanje dwala lokuphila kwethu ukhona empilweni zethu. Siyabuzwa dwala lokuphila kwethu nakule ndawo. Sebenza uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho. Dwala ukuthula emoyeni yethu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela shayela uNkulunkulu izandla enkulu bazalwane. Ngicela ukufundela dadewethu sizoshumayela nje nawe mina uzongisiza nje ngeverse mina ngihambe neso. Ihubo lika Davide. Yes. 1. Ihubo lika Davide. uJehova ungumalusi wami. Awuthi umakhelwane uJehova ungumalusi wami. uJehova ungumalusi wami. Now yini umalusi? Sanibonani bazalwane. Umsinda ngifuna ukuzwa enganeni kuphela hayi kwabanye. Bazalwane ngicela ukuthi ngibuzwe enganeni kuphela. Yini umelusi? Uma lithi iBhayibheli uJehova ungumalusi wami.
Ikhona bazalwane, and kune full stop. Ikhona full stop. uJehova ungumalusi wami. Ngiyabona lokho okunye uzoqhamuka but kuqala le ukuthi uJehova ungumalusi wami. Ukhuluma umuntu oyiqhajayo. Manje uJehova ungumalusi wami. Now zikhona indlela. Ngizosheshe ngikukhuphuke. Sithathe singakafiki. uDavide ekhuluma lamazwi athi uJehova ungumalusi wakhe. Akuqalanga esembonga uNkulunkulu ukuthi uJehova ungumalusi wami. Jesus. Amen. Ikhona bazalwane? Hallelujah. Uma lithi iBhayibheli, the Lord is my shepherd. Now, umalusi uhlukene igaba eziningi. Jesus. Kukhona umalusi owumfundisi osuke elida ibandla, sibiza ngokuthi umalusi. Now kuzoba khona umalusi esikhule thina sazi ukuthi uma kunezilwane kwamakhelwane noma uma kuneyinkomo noma kunezimbuzi kukhona umfana okuthiwa yini bazalwane? Now leti yadida ngoba labantu bobabili igama labo lilodwa kodwa umsebenzi abawenzayo ikhona bazalwane, nangendlela abachazwa ngayo abafani kodwa ititle yabo iyafana. Jesus. Awukhona bazalwane? Hallelujah. Ngoba nangendlela abagqoka ngayo ngendlela awukhona bazalwane, nangendlela abayirepresenta ngayo kubantu ayifani. Lolusa inkomo noma lolusa imbuzi indlela agqoka ngayo akwazi ukuthi asweke. Awukhona bazalwane, ngoba indawo asuke ezohamba kuyona ayimvumeli ukuthi afake isudu kodwa kufanele afake amadahla, ufanele afake usesebenza. Oh Jesus. Oh hallelujah. Jesus. But ngifuna ukuvesela ubungozi phakathi kwalabo melusi ababili. Lo melusi esikhule thina simjwayela uma ngabe ezolusa izimvu noma uma ezolusa inkomo noma uma ezolusa imbuzi, into engishaya ngaye ukuthi mayelusa akahambi phambili. Yebo. Kodwa uhamba emuva. Jesus. Okusho ukuthi noma ngabe izimvu seziya esikweni akakwazi ukubona ingozi engaphambili ngoba usuke ngemuva. Oh Jesus. Kodwa lo melusi onguNkulunkulu nikhona bazalwane, ufika ngemuva kodwa abe ngaphambili. Okusho ukuthi noma ngabe yini engaphambili esokwenza ungaphumelele, Jesus. esokwenza ungayi kwidestiny yakho, ukwazi ukuyibona ingakakuveleli bese eyinqoba. Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah. Umsebenzi kamelusi bazalwane udeep, singawuthatha kancane but umsebenzi kamelusi nginibalela. Umsebenzi kamelusi number 1 ukuba ukwenza isiqiniseko sokuthi izimvu ziyadla. Number 1. Number 2 ukuthi izimvu zibe protected. Umsebenzi kamelusi. Ikhona bazalwane? Amen. Akusiwona umsebenzi kamelusi ukudestroya izimvu kodwa umsebenzi kamelusi ukuvikela. Jesus. Jesus. Lento eshuthini bishop eshuthi noma ngabe yiphi inkinga ezohlangabezana nemvu leyo nkinga iya-affecta. Yeah. Ose anganama ngijuleka yacho Nkosi bangathi ngiyajula angazi Siyakuzwa, siyakuzwa. umsebenzi kamelusi ujulile. Akusho ukuthi uma ngabe kunabantu abathi babefika endlini kaNkulunkulu engasababona
uzothi umelusi uya makhuluma ngomelusi ukhuluma ngomuntu ongenakho ukuthula kuye uma kungekho ukuthula ebandleni Jesus. Jesus. uma ngabe kulimalivu akulimalivu kuphela kodwa nomelusi uyakhitheka kusho ukuthi yonke into eyenziwa yivu ayireflect evini kuphela kodwa ireflecta umelusi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. kodwa ngacela umelusi Hey, Nkosi yami. umsebenzi kamelusi bazalwane akuyonto elula. Yeah. Sometimes umelusi uyathuka Hey, Nkosi. umelusi bathi ngikhuluma nabantu abazoba belusi. Jesus. Umsebenzi kamelusi akuyonto elula. Sometimes kuye kwenzeke abantu abaholayo Hey, Nkosi yami. inkinga nifundisa ebandleni Ah, Jesu, khuluma. Hey, Jesus. kuyenzeka abantu abaholayo bahlangane ngawe Hey, Jesus. base babone ukudolobha engcono Ah, Jesu. kunomelusi kanti ba-understand ukuthi uNkulunkulu u-appointe wena and zonke izinto abazozenza kuwe sizokulafetha ngoba wena omiswe uNkulunkulu. Jesus. Oh, hallelujah. Ah. Hey. Ngoba kuyenzeka uma ungaboni ingasolini nomzana omthini ethi ngizokuyikhipha ishumi Yeah. ngoba ecabanga ukuthi wenzela Hey. umelusi. Ah, Abazalwane, Jesu. Hey, lalela, Nkosi yami. yonke into oyenzayo awenzeli umelusi Ah. kodwa uzenzela wena. Into eyinkinga ukuthi into eyenzeka kuye iyam-affect umelusi. Jesus. Yeah. Wathi ngidipha Jesus. angazi nethumele ngishumayelana namhlanje. Ay, Nkosi yami. Thank you, Jesus. Lalela, noma ngabe usekhaya Yeah. yonke into yenze ekhaya ireflecta kumalusi. Hey, Nkosi yami. Jesus. Sinenkinga nabantu Amen. othola ukuthi bafuna ukutshelwa ngaso sonke isikhathi Yeah. ukuthi kumele benze izinto. Bazalwane, kodwa bishop wenza akubona umsebenzi kabishop ukuthi agqugquzele abazalwane ukuthi makwenziwe ama-home cells. Kodwa uma engekho ayama-affect umalusi. Jesus. Uma abazalwane benganikeki kuyama-affecta umalusi. Uma abazalwane bengathandazi kuyama-affecta umalusi. Umalusi akuyena umuntu ofanele hleze ne-stress sebandla kodwa abazalwane bekhona begqoka ama-high heel behlabela kakhulu. Jesus. Kodwa Jesu wami, Jesus. Hallelujah. lalela, once umalusi waphathwa yikhanda waphathwa yi-stress Hey, ibandla liyahlaza. Jesus. Hallelujah. Nizobona njalo uNkulunkulu makufanele nibusise izinto zenu ziyadileya. Now you ask yourself ukuthi kwenze njani kwame-delay kanti nini enenza ukuthi izinto zenu zingafiki ngoba njalo makufanele nibusise. hallelujah. Cela ukuphuma kumele usingoba Hey, Jesus. uzoba nenkinga Ngeke usamenya la. angazi le-message engiyishumayela namhlanje. Jesus. Yeah. Umelusi uyathanda uyakhuluma kabi. Umelusi uyathanda uyanakekelwa uyavikelwa uyakhulekelwa ngoba kuningi okusuke kungamehlela Hey, ngoba Nkosi isikhathi esiningi usuke sedlane kadizini. yami. Yeah. So umsebenzi wakho ukuthi umthandazele not ukuthi umhlebe. Hey, Nkosi yami. And usathana usenze kwalo ukuhleba nowadays. Hey, Yeah. Vele athi nje create uWhatsApp group. Yeah. Hey ngoba bayaneyilwa abafundisi kulawa groups. hey, Nkosi yami. Ungcono Jobe ngoba ugcina umfana izolo confirm ukuthi I'm coming.
sikhuluma sagcina la mhlawumbe bazozulethu ngihlebela ngasi Hey, Nkosami. kodwa umsebenzi kaMalusi Hallelujah. ukulida izimvu. Jesus. Amen. Muvikeleni ubazana sesilesi isikhathi la khona abazana abasebayahluleka ukufihla ihlazo labafundisi. Hey, Nkosami. Kunalokho ukuthi angithi uyakhumbula amadodana kaNoah sisesileso sikhathi sokuthi umuntu mangabe ebone ihlazo alithatha liphenya khombise nabanye abantu. Sesiphila kuleso sikhathi manje abasekho abantu abasondela bathi ngoba my brother ulimele, ngoba my sister umithile walimala, ngiyakwazi umsebenzi kaNkulunkulu asidudulane sihambe siye phambili ngoba vele siya phambili. Pastor Paul sisegomeni. Abathi ngoba nakho my brother ulimele, elimaleni kwakho nami ngilimele, ngoba ulimela kwakho kureflecta umelusi asapheli. Baphelela abazalwane. Hallelujah. Abasekho Hey, Nkosami. kugcwele abazalwane abahlebayo, kodwa ke labanje abekho labanje lasinabo la. Hayi ba. Ngisho abekho la. Futhi abazalwane bala WhatsApp. Sesona aba WhatsApp apha labahlebayo. Hallelujah. Mina niya WhatsApp niya worship. WhatsApp. Hallelujah. Oh Jesus. Oh Jesus. Hey, Nkosami. Well, let's do it. Elokuqhubeka nevesi. Waphela emankhulume uhlelo. Amen. Kulungile Nkosi yami. Hey, Nkosami. Ngicela uqhubeke dadewethu. Ngicela ukushumayela abazalwane ngoba i-message isivele yayidayilethaya. Hallelujah. Ngicela uqhubeke. Angiyi kuswela. Bamba. uJehova ongumalusi Wami. angikwe Swela. kodwa uJehova unjani? Ungumalusi wami. Uqala abe yini? Malusi. Bese ungabi njani? Ungasweli. Shuthi into ezokwenza uswele ukuthi ungabi naye ubani? Umelusi. Shuthi fana qalenze njani? Malusi. Kabani? Wami. Usho kama kuyasho ukuthi kama wakho? Kuyabasa sona? Kabhuti wakho? Kabhoyi? Alright. Oh ngiyayishela le. Oh ngizoswela ukuthi kabhoyi pho. Kodwa okabani? Wami. Angikwe? Swela. Yeah. Iqiniso lithi njengoba kufike lesi sifeke ngisisho ekhaya baningi abaphela umsebenzi kodwa baphephela kuye ababonakala nomsebenzi uphelile ngoba uJehova ungumalusi wakho ubenza balonde Jesus noma mhlawumbe ngeze kunemoto ekhokhelwayo ayisitha sakho sithi mayibuka njengoba uphela umsebenzi izodlula le moto Fafana uqhubeka uhamba ngayo ngoba ngeke ithathwe yakho ngoba wena uJehova ungumalusi wakho uzuswele. Oh Jesus. Oh hallelujah. Jesus. My brother, that is my story. Lalela. Mfundiswa kuyenzeka uphume ekuseni imoto ingenawo petrol. Hey, Nkosami. Ungasuthi uzobuya ngani. Jesus. Kodwa uyabona kule message. Hey, Nkosami. Hey, Jesus. uJehova ungumalusi wakho. Nkosami. Ngeke uzuswele. Into enza abantu nowadays bakhale kangaka ngoba abanawo umelusi. Amen. Elithi iBhayibheli izimvu esingenayo umelusi ziyanhlanhlatha. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uswela kanjani nomelusi? Hey. Uswela kanjani nomelusi? Ngoba phela umelusi uyena oguidayo to your destiny.
nation. Amen. Manje ngibuza ukuthi uxebuka kanjani kumelusi? Nkosi yami. Phela ubazana umelusi unjengomuntu, unjengodriver wesitimela. Udriver wesitimela akaboni. Akababona abantu abagibezile. Yeah. Jesus. Ngiyaneso. Fundisa ngeke ngithola bonke labantu labasi. Bonke. Kodwa khona ngiyazi uyabasi. Umsebenzi kamelusi ukuthi uyabasi. Kodwa ngenxa yokuthi kufika abantu abasha every Sunday. Kunzima ukuthi ubasi bonke ngiqonda ukusho njalo. Kodwa le stimela ngena kanjani? Angithi stimela kunama security. Aza abantu abasestimeleni. Yeah. Okay. Uzalelila. Uma ngithi nama security, angisho ukuthi ebandleni sinama security but sinaba abantu okufanele bamukele bonke abantu abangenayo. Hallelujah. Useniyangizwa manje. Jesus. Hey. Angathi ngiyela lapha mfundisi. Ngicela uqhubeka naleli verse Ishumayeli. Ngibuyele kwaDukuza. Ngiyacela nayi message. Kodwa manje leka kumele usiyangikhipha bazalwane. Iyangikhipha bazalwane. Ngiyacela ukuya ku-message yakho. Ngiyacela dadewethu uqhubeka. Ngimeke uJoga, ngimeke uJoga. UJoga badala eBhayibhelini, angimeke. Tho. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Lalela. Uma lithi uyangilalisa emadlelweni alihlaza bese lithini? Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Nanike bazalwane. Yabona njengoba sikhola, asambeni my brother. Njengoba sikhola bazalwane, zikhona izikhathi ezifikayo ezinzima empilweni yomuntu osuke ekhona. Amen. Noma ngithi akhona ama seasons asifikelayo njengabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Kodwa uma ngabe uJehova engumalusi wethu, uthi noma zifika lezo izikhathi, ngoba lithi iBhayibheli uyabaza abaphephela kubo. Jesus. Okusho ukuthi noma zifika lezi izikhathi ngoba iqiniso lithi akekho ongakaza khali la. Amen. Ukhona bazalwane? Awungazi phela le inamandla. Nevele ukhale bekubona. Isikhathi sokukhala u12. Nkosi yami. Noma ngabe yini ekuhlukumezile. Yeah. Kodwa into engiyithandayo ubuyisa umphefumulo. Yeah. Okusho ukuthi urestore lento ebisidlekile. Ukhipha lento ekuphethe kabuhlungu. Hey, Nkosi yami. Ubuyisa wenzela ukuthi kusasa ukunikeza amandla amasha. Hallelujah. Nkosi yalazi ukhosi. Yeah. Yalazi ukhosi. Amen. Nkosi yami. Ukhosi uma ngabe inzipho zalo sezindala liyahamba kubantu liye endaweni esemaweni. Uma lifika emaweni ngoba yabona leyo part leyo process isuyimnandi. Hallelujah. Uma ifika la ukhosi lifike lisha emajeni. Amen. And during that moment, noma during that process, lisuke liweak ukhosi. Amen. Kodwa uma selithola amandla malike labuya liqhubeka la eligcine khona. Uma inkukhu bengabaleki uzobona ukuthi ayibaleke Amen. ngoba selithola imbazana amandla kanjani. So uma lithi ubuyisa umphefumulo wakhe Yeah. khona into esenzovala ngayo Ishumayeli semakhaya. Ngicela dadewethu. 3. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakhe. 4. Noma ngihamba Hayi. Awuthi makhaya noma ngihamba. Esigodini sethu silokufa. Ngilapha angikwesaba ku. Hallelujah. Awuthi makhaya wakho. Awukume ngenyawo zakho uqhala abantu abathathu. Uthi noma ngihamba esigodini sethu silokufa angikwesaba ku. Ngoba wena Jehova unami. Qhala abathathu noma ngihamba esigodini sethu silokufa. Jesus. Oh, Jesus.
Oh, Jesus. Mangenzeka my brother noma ungangisusela sengi-right usiyoqhubeka ekhaya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Awutshela umakhelwane wakho noma ngihamba esigodini sethu sokufa angikwesabi okubi, noma ngihamba esigodini sethu sokufa angikwesabi okubi. Yakusho ukuthini noma umakhelwane wakho engasabi ukuphakatha noma ngihamba esigodini sethu sokufa angikwesabi okubi, noma emsebenzini wakho bahlangana nawe bakususheku noma ngihamba esigodini. Oh my God, I feel like preaching now. Come again, say abantu bahlangane nawe basaba wakhela usuku bethi usofa nokuthenga imoto bethi ngeke ushaya uDisemba sizophendula noma ngapha esigodini sethuthi lokufa akwesabi okubi ngoba wena Jehova. Lalela ngiba kuzowenzeka bahlangana abantu ngegama lakho bathi yabona noma singamema ngiba siyazi uzoba khona yena ukudla somphakela khona uzokudla wenzeke bakuphakela ukudla man of God uzumcelisa more uthi kwamnandi ukudla bajabule ngoba bebona udla ushefu bethi surely angekasajabule noma ngihamba esigodini sezodlova angikwesabi ngoba wena Jehova. Ngifuna nibe nalento kunyaka ka-2021 sesizongena kunyaka ka-2022 noma ngihamba Hallelujah. Lelela uyenze amadimoni abhala uvili. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Kuyenzeka baba uthola ukuthi amadi ngoba njengoba sinomhlangano Yeah. namadimoni nawo ayobamba umhlangano. Kuyenzeka uthola ukuthi mawuphume ekhaya Yeah. amadimoni asebhale uvili ukuthi letekiso zoyigibela ezophenduka kodwa bisho ukuthi ngoba kungena wena kuleyo tekisi noma ngabe bizophenduka bafe bonke abantu baphele kuleyo tekisi kodwa ngoba khona wena uzozwakala uhlele esithini kube khona into ethi thandaza bathulise ngoba nempuputhe wayithulisa basho khona uthi siyayibona impumelelo yakho ngoba sekufika impumelelo yakho noma bengazama bethi sharabu awuthuliseke bazokuzwa uthandaza uzobehleba bethi abantu abasindisiwe bave belesikefe kana bangaunderstandi ukuthi you are in the battle, you are fighting nale ngozi ebizokwenzeka aheli babone ngoba sekucisha wenzeka bamangale babamakhanda kana ba-understandi ukuthi le babecishe yabakubona isivele sinqotshiwe umthandazo wakho noma ngihamba esigodini sethuthi lokufa angikwesabi okubi ngoba Jehova. Hallelujah.
Jesus. Hallelujah. Cala omunye ongancindala phansi. Jesus. Ubaleka basala. Yeah. Ithunzi lokufa lelo. Hey, Nkosi yami. Ufuna nesu. uNkulunkulu. Emina. Ngihamba nobani? uNkulunkulu. Now ngicela uzilasiswa. Wena ngamehlo akho umele umphakathi. Uma ubona ubona mina. Awumboni. Amen. Bathi mina ngiyambona. Noma ngiboni ngamehlo kodwa ngiyambona ukuthi ukhona. Hallelujah. Amen. Uma sihamba wena uzojajuliswa ukuthi ubona umgodi engizongena kuwo. Ngiyangizwa bazalwane. Amen. So uma ngihamba siyahamba. Ngihamba mina ngiyajabula wena uzojajuliswa ukuthi ngiyophoseka. Nkosi. Kanti njengoba ngihamba ngedwa. Yeah. Nangu useduze kwami. Nkosi. Ngifuna ngenze lesinye isibonelo. Lithi iBhayibheli amadoda amathathu amaHebheru. Lithi iBhayibheli uma inkosi Nebukadnezar sekhiphile isiyalo sokuthi ongakhothami kuye makashise. Lithi iBhayibheli wabasa umlilo waze wathayinzwa ngasikhombisa. Lithi iBhayibheli bathathwa. Ngoba sometimes abantu abajabulayo uma besibona singene inkingeni ngoba my God ngoba sometimes masingene inkingeni uNkulunkulu usuke evumile wavuma nakuJobe Nkosi yami sengasasho wala ekhaya kodwa wavuma nakuJobe ukuthi angene esimeni sokubahlekwe yiswe azajikele nawo unkosikazi wakhe sengasasho unkosikazi wala ekhaya phela. Hallelujah. Oh yeah. Amen. Jesus. Kanti uNkulunkulu uthi Hey, Nkosi yami. ukuthi angene esimeni namaHebheru babonakala bephakathi. La into engijabulisayo ngabafana bamaHebheru bangena bathathu. Yeah. Angazi lo wesine wayekuvele khona ukuthi wayesale kanjani owesine khona lo owesine ababeboshwe naye noma lingamvezi kahle but if you study uyathola ukuthi khona lo wesine angazi noma wayesebadayisile yini kulungile ngikho la. Now kulabafana abathathu uma behamba besemlilweni Yebo. lithi iBhayibheli babeboshiwe inyawo nesandla. Amen. Now into engidida laba abaphosi aba-20 abaphosayo Yeah. abaphosi babo leli iBhayibheli umlilo wayena ngoba uma lithi iBhayibheli uJehova unami angiyekwesaba Hey, Nkosi yami. noma ngihambe esigodini sethusi lokufa Amen. angikwesaba kubi. Yabona abantu oh my God yabona uDaniel ba-understanda leli verse elikumahu Hey, Nkosi yami. noma ngihambe esigodini sethusi lokufa angikwesaba kubi ngokuba wena ngoba baze bathi noma-ke engasasaphulanga Usala kwaze. kuzokwaseka Hallelujah. bane-assurance Hey, yokuthi Nkosi yami. osalayo kodwa yena unathi noma izwi lingasibuka ukuthi lento izokwenzeka but bona bayazi ngoba babodwa uNkulunkulu uzoba nabo. Hallelujah. Now into engayi-understanding yile uma bethathwa ngoba ngasonke isikhathi yabona abantu abathunywa omaster bahlezi uyibona ishoka juju uyibona awanazi bazalwane sengiyile bazalwane uyibona igorelo zihamba phambili yabona abantu abahlezi bengabalekeleli bahlezi behamba phambili. Nawe nala abafana laba bathi bebe baphosa umlilo wayeka lapho Hey, Nkosi yami. Amen. wazoshisa lapho. Hey, Nkosi yami. Yeah. Owesibili lo wesine wangabona Hey, Nkosi yami. yibo bonke labantu babezibo Yeah. wabona lo okuyena othe Hey, Nkosi yami. lento isho uthini laba bantu abangakayiboni impumelelo yakho Hallelujah. laba bantu abathi yozufe uyinto eyiyona Hallelujah. layo nto yaba ngeke uzufe Hey, Jesus. angeke uzufe Egama lalela lika ngeke uzufe yabona balikala kanje ivesi ngithanda ivesi yokucina
ayangusisa le masotho yangusisa ithini ke sotho 6 yes impela okuhle nomusa kuyangilandela onakeleli belokuvala angakavali ngalokuthi lele lokuvala elokuvala sebenzekile konke igodi namathuthi nani sekwenzekile konke ngoba before ulandelwe izinto ezinhle khona isigaba okufanele udlule kuso esingamnandi Nkosi yami. Amen. uma lithi iBhayibheli udeka itafula phambi kwezitha Hallelujah. sikaba uyithole bezitha beka wakhona solezitha Hallelujah. uzenza ngcono uthethe umuhle ubona kwasho bacini Nkosi yami. noma ngihamba Hallelujah. but illustration yami bithi sengimdelise kakhulu uPresoza afike nomthombo illustration angalenzi igodi leli Hallelujah. uNkulunkulu yimini isitha sami siyangibuka sijabulela ukuthi ngiyophoseka emlilweni ngenxa yokuthi ngiyahamba nangu uNkulunkulu noma ibuka ubona ngathi ngiyaphoseka atshela ukuthi kuyaphela ngami akaphoseki mina nange ngihamba mina ngiyaqhubeka angithi uNkulunkulu uyena ongena ezimeni zethu uyena osilwelayo Nkosi yami. we are about to close noma ngihamba esigodini sethu silokufa angikwesabi Amen. ukuba wena Jehova unami lalela noma lingaduma kangakanani izulu Nkosi yami. noma kungathiwa abantu osebenza nabo bawusebenzisa kangakanani umuthi noma ngihamba esigodini sethu silokufa angikwesabi okubi njengamanje sinezinto eziningi ezikhulunywayo kubantu besifazane bathi umshado wakho ube sustainable sebenzisa umkhulu umdolomba angifuni ukusho amagama abantu ngoba ngizolishwa nomakhelwane sathi bishop kunendaba ngifuna sixoxe nomfundisi obumemile izolo ubethini ngami ngifuna ukushiya inkingi kuthiwa kunomkhulu umdolomba kuthiwa uyenza indoda ihlale Nkosi yami. lalela uma uNkulunkulu engakuwe ubani ungamelana nawe Amen. angiphindi Hallelujah. uNkulunkulu engakuwe ubani ungamelana nawe Amen. sengivala ifoni ngithanda ngento eyodwa uWhatsApp before kungena istatus esisha kufanele kuphume istatus esisha and lento bayenze ngamabo I always ask myself ukuthi why mangifaka into engahlali izikhishwe yimini iphume ingoba isukusiphelwe yini sathi okusho ukuthi uma ngabe ubona izinto zakho engahambi kahle Yeah. linda Hallelujah. zize idlule isikhathi Amen. ungafuni ukurasha ngoba kuyenzeka asi-update amafoni ukuthi usephinde wafaka khuluma into enje abazongizwa bakamoya kuyenzeka uma ufaka into entsha isitshele thina ukuthi usibani usifaka into entsha noma endala ingakaphumi linda kuphume endala kuze kuzongena entsha entsha ayingaphazanyiswa into entsha Amen. abakamoya bazongizwa iphinde lithi iBhayibheli oyimpukuthi wakhumula igulu ayaziwa ngayo Yes. nizongizwa Hallelujah. Tell us senizongizwa lithi iBhayibheli impukuthi yakhumula Yeah. igulu eyaziwa ngayo Hallelujah. uze ukwamukela izinto zikamoya Jesus. vumela izinto ey'dala iphelelwe isikhathi Jesus. yingakho lithi iBhayibheli konke kunesikhathi sakho Oh, Jesus. lalela noma abantu noma abangani bakho ngoba abekho abantu engibasaba njengabangani Jesus. yazi ubona ngani ubona ngama-status abhalwa nowadays Yeah. ngoba ama-status wona nabangani awuzokubuza umbuzo ukuthi abangani subashintsha ngani cha sengiyimbuze lawo abangani subashintsha ngani
lo uthi best friend wakho uyofala khona ukunishesha. Jesus, abangani bagilana. Ayo Jesu. Sekhuluma bagilana. Sikhulume ejule. Uyibone ade qale ngishekela nezokhuluma ngayo ukuthi ayekho igqokile. Alright. Iweek. Yini bakhona. No, not week. Khona nje igqoma nto. Iweek angithi. Angene ngiyibona into le. Lale ngabo. Cha khona leka bantu. Hayi lo uyathuma manje lo. Yeke lokho leka mantoti maqhamuka umoya uyibona ingathi iyaphakanye phezulu. Khuluma ngale angazi ngizwa ngani. Yaze nangiphazamisa yabona lento engifuna ukukhuluma ngayo ngewiki seyihambile manje. Noma ngihamba esigodini sethu sokufa. Noma ngihamba esigodini sethu sokufa angwesabi lalela ngisho ngafika abantu bezokutshela ukuthi namhlanje umndeni wakini siyawubhubhisa wonke. Understand into eyodwa ukuthi the Lord is with you. Jesus into ezosenza unyaka ka2021 usuqede ngamalenisho ukunderstand ukuthi asisodwa kodwa ukuthi uJehova unathi. Into ezosenza ukuthi la siyakhona sifike la siyakhona la sisuka khona ukuya la siyakhona sifike siphephile ukunderstand ukuthi uJehova. Hallelujah. Nakuba sibonga amandla okuphila. Sibonga ukuthi siyaphila Jehova. Hallelujah. Sithi Ebenezer Nkosi. Ingoba wena Jehova unathi. Amen. Ingakho impela okuhle ufakazelane lo ufakazela ithi impela okuhle nomusa kuyasilandela. Noma ngibheke eceleni ingakhathi uDavid noma ngibheke eceleni isandla sakho Jehova singisungezile noma ngibheka kalefi uJehova ungisungezile noma ngibheka phambili. Oh Jesus. Jesus. Noma ngihamba esigodini sethu lokho ngeke nizwe kahle yazi imfesi sakhula ngalo bani ngeke nizwisise kahle namhlanje noma ngihamba esigodini sethu lokufa ngoba khona indawo abathi ngeke uzuphuma ningakho namhlanje ukubona umuntu ohlabelelayo saphuma la okuthiwa siphumi khona ngoba kunezinto esidlula kuso abangani bethu baze basibalekele bathi it's over ngathi angibuza umbuzo sengizothandaza bangaka abantu la sekuvala ichapter bathi hayi sekuphelile ngawe mhlambe noma bafana bavala ichapter ngawe bathi ayikho ke lento yakho usu right Jesus bayivala ichapter kodwa bakubona ubuye awubathi yakho phela igama lokuglow liqhamuka lapho leli gama lokusiza liqhamuka lapho entweni bekade i-valueless. Yeah bazothiwa akushiwo umuntu Jesus right akushiwo umuntu abangamazi. Yeah abangamazi. Yeah Jesus hallelujah leli gama lokuthi wakuglow basho umuntu abamaziyo ukuthi sekhona ushintsho kunjalo kulothe simkhonzayo Jesus wathi wafika kuyena uya restore akuyana wafika kuyena uba umalusi wakho wafika kuyena kunezinto akubusisa ngaso. Hallelujah kodwa before kubusise fanele uqale uyinikele kuye. Hallelujah Jesus sesiyakhombisa mama ngihamba esikhathini sethu silokufa ngosana bangaka abantu la sebevile ingozi yemoto asebevile izimoto ukube kuye ngabantu ngabe kade kungaki babekusongela hey
abanye la njengoba silana siphuma ama-families wethu okunama general care kuthiwa nama generation cases. Hey Jesus. Othola ukuthi wena fanele ngaba uphumelele. Hey Jesu. Oh my God. Oh Kodwa Jesu. ngoba uJehova unawe uwenza ukuthi kuleyo family ubona ukuthi abaphumula utho kuyo babona ukuhluma noma beyitshela ukuthi ngeke kusenzeka lutho babona kwenzeka ngoba awedwa kodwa ngoba uJehova unawe. Oh Jesus. Ngiyasizomamela sengithandaza ngoba kuyenzeka uphume kwifamily ukuthi njalo ngonyaka kuyangcwatshwa, njalo ngonyaka niyafihla nawe usuze waba nefiye ukuthi usuzodlula emhlabeni kodwa ngeke ngoba uJehova unami. Mhlawumbe ngenzeka ifamily ophuma kuyona akekho namunye owaphasa umatric kodwa ngizoqala ngawe. Mhlawumbe ngenzeka akakabe namunye owashada kini kodwa ngizoqala ngawe. Akabe namunye owathola umsebenzi kuzoqala ngawe. Ibusiso sizoqala ngawe ngoba uJehova unawe. uJehova unawe. Awutshela makhelwane, tshela makhelwane uJehova. Oh Jesus. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Thina makhelwane Jehova nawe. sengiyathandaza. Jesus. uJehova unawe. Hallelujah. Jehova unawe. Hallelujah. Jehova unawe. Hallelujah. Kunabantu kuningi ziningi bishop into sesidlile. Ziningi sesidlile. Thina abafundisi sinenkinga. Vele kuthiwa abafundisi la. La ungaboni khona kuthiwa la. Uthunza nje bayabuka. Wena wazi ukuthi ucabanga ukuthi bafuna ubona ukuthi enjoy ukudla. Ukhona lokufakele wona. Hallelujah. Akubona ukwehlisa. Funa ngalesikhathi kukhona into enopoison ngalesikhathi ucelisa more. Hey Jesu. Wena ncele yenkosi ngoba une voice uvela ukulula vele lena abayifakile ivele yovula ivoice ukwazi ukumemeza kakhulu. Jesus. Bamangale bebona ivoice yakhe ayisho kanti into abakufakela yona babethi bayakungcwaba kanti bakumilisa. Ngoba ziningi izinto abantu abasingcwabe ngazo bayitshothi kuphelile ngathi kodwa uNkulunkulu emuhle wathembeka. Jesus. Noma ngihamba esigodini sesizwe sengiyathandaza kwangophela simele ngeyazi I know a preacher closes 10 times before and finally close. I know but this time singavala ngempela. Hallelujah. Noma ngihamba esigodini sesizwe lokufa. Thank you Jesus. Ufuna nikoduke nale verse lokugcina elithi impela. Ajanisha le verse lisiqinisekiso lithini? Impela. Okuhle nomusa. Kodwa qalanga la uqale wakhala uqale wahlusha. Ingakho ethi uDavide kumahubo 91 verse 71 angazi elithi kwangilungela ukuba ngihlushe khona ngizofunda izimiso zakho Jehova. Uyabona uDavide njengoba esebonga uNkulunkulu ziningi igaba adlule kuso. Sometimes kulezo igaba bekuthiwa ubekadelelekile ngoba nangendlela abona bekunesikhathi kufanele ngichaze ngendlela yokuzalwa kwakhe ukuthi wazaleka kanjani waqhamuka kanjani yimina ngamango ngoba nangendlela uDavide azaleke ngayo ayibanga lula ngoba yaze yenza ukuthi abafowabo bamcwase ngoba eyitshela ukuthi owekhwapha kanti asiyo wekhwapha wala endlini bamneglect abafowabo. Namhla kuzokhethwa inkosi kodwa Jesu sesiyathandana. Namhla kuzokhethwa inkosi leli iBhayibheli ubaba wabo uJesu ngoba khona yena benhlizweni ngoba uNkulunkulu eyihlala eshaya ihlabekisi uza ishaya ngisho emabandleni uvaka kancane yazi ishaya kanjani emabandleni sengiqede ukushumayela mangithi
angithi uJesu waba enhlizweni wayenabo abantu ayesebabonile ukuthi ishowcase bazoba inkosi. Akuyenzeka la uma ngabe inceke izoshadelwa. Angithi akonje icotho mayeza phambili ethi bazabe senzothatha. Khona enhlizweni abazoba ne-showcase ukuthi la akadabuli uthathamina. Uthatha uSibani bani. Hallelujah. Angaze ngibone yini mangabe kwa inceku esuka ikhalipha njengongiba meke yathatha unosista abawayo unosista ababe besabuya ngisho enkonzweni ngoba bebene showcase ukuthi akadabuli nathi lento yenzeka kuJesu kanti inkosi akuzukuthathwa kulabafana laba kuzothathwa kulosi ehlanga. Hallelujah. Bakhona abantu abawisho ukuthi enhlizweni zabo besebezakhele manje. Hawu ayikhuluma into ebuhlungu sengithandaza. Hawu besebezakhele Nkosi. Hallelujah. Ngoba kubuhlungu ukuzakhela. Hawu baphuma abantu. Hayi Nkosi. Hawu baphuma abantu. Sesiyathandaza. Asithandaze bazalwane. Engaqedelanga sokuqedela ngelinye ilanga. Sivala manje ngiyacela baba uze waphambili. Uyingozi ukuzakhela. Uyingozi ukuzakhela. Showcase yabona la. Yabona uzogcotsha uSibani bani showcase. Avele nje baba uJobe avela ayigcobele nange lo. Bafuna balimani balinyaza ukuthi inhliziyo besebenza. Kone iyalimaza ukuba nenhlizweni umnikazi wayo. Hey, ukuba nomuntu enhlizweni kodwa ube nomuntu enhlizweni. Ube nayo enhlizweni. Kanti nakekho nje emqondweni wakho. Namhla eseyifikela nosisi wangaphansi. Umzondo bra kanti ngisuka wamakhela ikamela enhlizweni. Jesus. Shayisa. Hallelujah. Kubele simene ngawo bese siyathatha. Thank you Jesus. Sesithandaza iyangichaza lela isimela ngithi basala siyathandaza. Iyangichaza lena kamadosh. Dolopha usashumayela ngilento ethi umalusi noma imfuyo noma izimvu uma eyibuyisa ntambama zingena esibayeni. Emva kwalokho ziyaqula noma ziyaqula inkomo ngokudokoda kwabo kodwa ziyaqula kusasa khona lokho uma seyikhulile umuntu oba worried ngekusasa umalusi izona ukuthi ziyapi ayinamsebenze kwazi ukuthi zizodla kusasa so ke noma kungashiswa utshani la umuntu ozoba worried umalusi ukuthi ushide laphana ke ngibheke kwenye indawo khona ezikwazi ukubodwa ukuthi thina simele sidle nje kuphela so umalusi unjalo thina ukuthi yabo nje masiyolala umuntu ozokhathazeka munye umalusi ukuthi fanele asigade ubusuku nemini sothi silele bephebeza abathakathi bephebeza imithi bephebeza yonke into sivulisele sizelule thina kanti kunezimpi kade zisihlasele ebusuku singazi sesilele umelusi sicela siphakamise izandla sithi siyabonga Nkosi ukweluswa uwe Nkosi kufikele lesikhathi sinawo ama-medical aid asinayo imali uma sekuthiwa sibanjwa isifo njengamanje sambe sula ley'bhedlela ey'phambili ney'phezulu nesingathithwa kangcono kodwa sibonga nje ukweluswa wena ngoba ngaphandle kokweluswa wena thina siyilutho sizobonga ukweluswa Jesus so ngalenza iphutha ngifuna sithandaze sonke kodwa bonga ukuthi hayi bo ngiyabonga ukweluswa nguwe ngoba noma bengasilusa abazali kufika lapha bakhathala khona bayeke ubezwa bekhuluma amagama anzima ethi sengiyakuyeka kukhula nokhula emasekunjeni kodwa sibonga umelusi osizungezile nasemuva nangaphambili esithi noma singacindezela kodwa singaqedwa khona
ngoba yena omngelusi sithandazeli. Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga ukwenuswa kuwe, sibonga ukuvikelwa wena, sibonga ukulondolozwa wena, sibonga ukugcinwa wuwe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha.